Uthunto encane abanye bathunto esimolo unjani? Ngiyaphila. Hayi nathi siyaphila. Uthunto encane sise Playhouse eThekwini. Inkosi yamagcokama ibungaza iminyaka elishumi isendimeni yomculo. Uzizwa kanjani mhlambe ngoza kwenu enomcimbi omkhulu kangaka? Angazi noma kuyaba khona yini into enje kumaskandi mhlawumbe makuthi kuyaba khona kungenzeka kube yaba khona singakahlakaniphi kodwa ke kuyajabulisa ukuthi kube khona umfowethu wokuqala ozothi yena ngiyasukuma mina ngiyayiqala indlela komaskandi ukuthi iyenzeka lento ye live performance ngoba ikakhulukazi umaskandi usemumva kakhulu makuziwa kuma performance ngoba ikwenziwa imayimingi isikhathi esiningi so ukuthi akhethe ukuthi mangabe bungaza u10 years abese ewubungaza ngendlela yokuthi uzokwenza ishow enkulu njengalena ebese futhi nabalandeli bakhe nabalandeli bakaMaskandi nabalandeli bomculo bamsupport ukuthi ishow ibe sold out ngingomunye wabantu owayisupporta from day 1 ishow ngoba ngangifisa ukuthi isifiso sakhe siphumelele so namuhla ngijabulile uma ngabe ngibona kunjena. Hayi ngikuzwa kahle bhuti wami ngikuzwa kahle embeni bese ke ngicela ukuthi sibuye kuwe ke manje ialbum entsha noma icwecwe elisha selibonile liphumile lenza kanjani ezitolo? Ngijabule kakhulu ngomsebenzi omusha indlela ohamba ngakhona ngicabanga ukuthi njengamanje bebengitshela nje ukuthi kuwo wonke ama platform usu over 2 million yabo so ke okuyinto enhle kakhulu leyo awukaqedi nenyanga so kuyajabulisa kakhulu ngiyabonga futhi nakubantu abangisupportayo abalalela umculo wami kakhulu. Yebo okay usakhuluma ngokuthi ke yenza kahle kakhulu ngiyabeza 2 million umbuzo wami ogcina ukuthini akhona na ama CD agayiwe okanye mhlawumbe ama USB 4 mhlawumbe laba abasalelela mhlawumbe ema radioini noma mhlawumbe singathi obaba nobhuti bethu abasematekisini ngoba nabasadlala ngama CD nama USB ngabe mhlawumbe akhona noma sekuvele kwenziwa lokho kwethiwa ngesilungu i-migration siya kuma digital stores. No hayi sekuvele kwenziwa kona ke lokho kusho ngesilungu ukuthi awasekho anginawo mina ama CD akhona or ama USB yakhona ngathatha nje ngabeka lapha ku digital ngathi abantu bohlangana nakho online. Alright bengicela ukuthi ubakhumbuze nje okugcina abathandi bomculo wamaskandi ukuthi iziphi lezo izitolo za online zomculo o YouTube, Spotify, iTunes kuningi kodwa ke uyayithola nje khona lapho lokhu okufaka imali yabo ngoba khona phela lokhu nakho ukuzenzela mahala lokhu kosibara kodwa ke siyacela ukuthi abantu nje ba download okanye ba stream endaweni right. Yebo hayi ke mthandi womculo wamaskandi uzwele ukuthi kuthiwa pheza ukuthatha kosibala umculo uye izitolo kuyize sifanele hayi sikufisela inhlanhla bhuti. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Siyabonga.